as a living testimony, angithi. Ngifuna ukhomba induku zakho ukuthi buhamba ngenduku. Phatha induku zakho. Ukuthi buhamba ngenduku angithi. Yebo. Manje uyazi zibeke phansi. Right. Uthini bokwenze bokhona ukuhamba ngaphandle kwenduku? Bengikhona ukuhamba ngaphandle kweinduku, kodwa emva kokuhlinzwa bengakwazi ukuhamba ngaphandle kwazo. Nanokuthi bengakwazi futhi ukuhamba ngaphandle kwaleli band. Kwale band le bracelet. Awuthi silibona. Le band. Bongakhona ukuhamba ungalifakanga ukhalo. Yebo. Kodwa manje sengilula manje angisakhona ukusebenzisa le band. Awusakhona ukusebenzisa. Sokuyinto nje useless nje. Ngizothatha ngolibeka. Ulithatha olibeka. Yebo. Ngekani ukukhulekela uzokwenzakala ini? Ngizomzimba nje uqala ukubalula kanti umzimba wami bekumile. Bowomile uqinile. And then uNkulunkulu wakhulula. Ngikhululekile. Akoti Christ the answer. Yebo. Yeah, uJesu impendulo ngithi. Yebo. Yeah, uphenduleli ujabule uyajabula? Kakhulu baba. Awugcineni nje ukukhululeka nje ngendlela okhuleka ngayo manje. Ayikade ngagcina ukukhuleka. Kade Ngagcina ukukhuleka. Kade nasemoyeni? Nasemoyeni. Ukhululekile. Ukhululekile. Ngoba ngiyacabanga ukuthi izinto zami eziningi ziba nje ukuthi vele hliziyo yami ihlali Ibalisa. ibalisa.